Umphakathi waseThekwini, ngingumeya uZandile Gumede ophethe umkhandlu omkhulu waseThekwini. Ngifisa ukubonga kakhulu umphakathi ophume ngothi lwawo namuhla ngomgqibelo ukuzoqinisekisa ukuthi uyozibheka ukuthi ngabe uyavela yini ohlwini labavoti. Ngiyabonga kakhulu ngemisebenzi emihle eniyenzile ukuthi nizinikele ukuyobheka ngokufanelekile. Kusasa ngesonto mhla ka-11 uzobe uqhubeka futhi umsebenzi, kuvulwa ngo-8 ekuseni kuvalwa ngo-5 ntambama. Qinisekisa ukuthi uyahamba uyozibheka ohlwini labavoti, uphinde futhi uma ungabhalisile ubhalise. Uphinde futhi uma kuwukuthi awunayo i-ID noma ulahlekelwe i-ID, hamba uye ka-Home Affairs. Izikhungo zonke zo-Home Affairs zivuliwe zilindele labo abazobheka ama-IDs abo asebewashayile ukuthi asephumile yini khona bezokwenza umsebenzi wabo. Nawe olahlekelwe i-ID yakho, phuthuma uyokwenza i-ID yesikhashana ezokwazi ukuthi ukwazi ukubhalisa. Siwumkhandlu waseThekwini, siwumkhandlu onakekelayo. Ukuya kwakho ukuyozibheka ohlwini nokuya kwakho uyobhalisela ukuvota usho ilungelo lakho elikhulu kakhulu kwezentuthuko nakwezenhlalakahle. Khumbula, kubalulekile kakhulu ukuvela ohlwini labavoti. Akukona ukuvota kuphela, kusho ukutholakala kwamathuba omsebenzi, ngoba uzobe waziwa ukuthi uhlala kiphi iwodi. Uhlahlomali esilwenzayo njengomkhandlu nohulumeni wethu weprovince nohulumeni wethu kazwelonke ulawulwa ukuthi abahlali balowo wadi bangakanani. Yithuba leli elihle kakhulu nelibaluleke kakhulu. Asiphume sonke ngothi lwethu. Imbila yaswela umsila ngokulayezela. Walala wasala.